iBenikho Multimedia kubo bonke ababukeli nabalandeli bechaneli iBenikho Multimedia BMTV. Sithi kasidlulise amazwi enduduzo kubo bonke abalahlekelwe izihlobo zabo kwinhlekelele eyenzeke eGoli kuyizikhukhula emfuleni iJukskei River. Sithi lalani ngoxolo, uNkulunkulu aze abe nani ngaso sonke isikhathi. Siqaphele bazalwane imisebenzi esiyenzayo emfuleni. Sithi dudu kunina nonke enilahlekelwe izihlobo zenu bazalwane. Abanemizimba esadukileyo izihlobo zabo, sengathi iNkosi ingenza umusa bazifumane izihlobo zabo ezidukile nemizimba yabo bakwazi ukuzifihla ngokuthula nangoxolo. iNkosi ibahambele. Siyanithanda nonke bazalwane enibukela le chaneli. iNkosi ihambele ngakunina ngaso sonke isikhathi. Nibe nokhisimusi omuhle nokuqeda unyaka nokuqala unyaka omusha ka-2023. Izibusiso zonke siyanifisela zona. uNkulunkulu anihlisele ukuthula nokuphila okuhle okude. iNkosi inibusise. Amen.